Izulu Mzansi 98.0 the difference. Alright, sekhona kudokotela kuZulu umsakazo wakho Izulu Mzansi ku 98.0 FM izomehloko ohlelweni lakho ke Imbizo. Dokotela sikubingelele kunjani uyaphila? Njomani ngiyaphila mfethu. Khamba kahle konke. I know siyabonga mfethu. I know siyabonga. Ngiyabona ukuthi hayi uyijwayele lezi zinto lezi. Awuthukile uthuswa lezi inhlokohlela zika Nkawula. Hayi sithusile phela. Nami ngigqoke isikhindi nje. Engaziva ngigqoke isuti. Ufaka uthayi, Yeah, ufanele nalento esibula lapha ku TV. Mhlambe nje njengoba ubona iportion lengendla mhlambe uyifakela isikhindi nje ngaphansi. Alright now. Siqale isession sifocusa kakhulu kumuntu wesifazana osuke eyithwele until azayobeletha, right? Izinto ke ezenzakalayo in between, right? Nama complications now namhlanje ngathi noma ngizobe ngitranslate kahle yini mangitranslate from emergency to ukuthi mhlambe lezi izimo lezi mhlambe isuke ziphuthuma ngaleso sikhathi, right? So sifocusa kuzona namhlanje. Yes ngezinto edlule esikhuluma kakhulu ngezinto laso siplane khona. Yes. So namhlanje thina nje into ezu2 nje la umuntu esuke ephuthuma khona akufana ayohlinzwa. Bese ngithinta okubaleka kakhulu ama complications. Why ngifuna ukumention ama complications kwabantu uma simsikisi khona nje mana kulule lebhawoti kuma umlomo. So khona lathi nje ayingeba usengiphosithawula ngizemba ukuthi ngicane ngihlinze. Kanti manje aka understand umunye umuntu ukuthi ngoba efuna ukuhlinza ecala ukuthi into elula noma into eyona solution esheshayo. Kuneyinkinga ezi-serious nje manje ezinkulu kakhulu. Kahle nje futhi enye inkinga enkulu one of ama cause of death again nje ngithathe ngifake le ndaba ukopha from scissors and from ukubeletha vele. So nje kuyinto ebaleka kakhulu. So mawuthi siyakwazi ukugwema ukuthi siyokuhlinza asithanda ukuyokuhlinza sifuna kwenza ngendlela ejwayelekile. But ngenxa yesumuntu eseke sethukile ezinhlungu futhi engena information eyanele bese ngicane ngihlinza bakwethu kanti akazi ukuthi maybe uyifaka inkingeni enkulu futhi. Selokethu awema ithwala izandla awema ehambe shona phansi bathi nesa hayi wawuwedwa. Sithemba kanjalo. Alright, so asingene kuyona ke. So one of izinto nje manje iphuthumayo kuthiwe umuntu uya ingane yakhathala. Ingane iyakhathala. So lo muntu uyasikwa useleba ward. Bese kuvela impawu emabhandeni. Sesifaka emabhandeni nje manje sibheka ukuthi ingane inhliziyo ishaya kanjani. Bese sibona impawu zokuthi iyakhathala. Then lapho thina sitshela uma sithi mama ibhande lethu liveza ukuthi ingane iyakhathala. Makunjalo kusho ukuthi fanele ingane ibelethiswe ngokusheshsha. Asihlehle kancaneke, right? Because sifaka amabhandi manje simlande kumlaleli ngoba kukhona hlabela asele khona. Sithi halamuzi 30 seconds kule yebhandi. Ibhandi kahle umshini ya ultrasound. Umshini esufakayo sisuke sibheke ukuthi ingane njani. Ayithi umuntu mebeletha sibheke ukuthi umama right yini, sibheke ukuthi nengane futhi esiswini right ukuze babe phephe boba u2. Ingane izalwe right. So amabhandi yenye yethuluzi esilisebenzisayo ukubheka ukuthi ingane isimo sayo sinjani sesesiswini walo mama isiko. So amabhandi azosiveza la ukuthi umntwana right, that's one kuhle khamba kahle. Uma eveza ukuthi umntwana akekho right. Then fanele ngithi umama akawazi amabhandi ngisitshela yimi indodana nonesi ukuthi mama amabhandi akhaveza impawu ezimbi. Kufanele sibelethise umntwana ngokusheshsha. Amabhandi awasho ukuthi fanele kuyohlinzwa ngiqale lapho. Ku depend ukuthi usuku de kangakanani ne labor process. Ngamanye amazwi ama-centimeter semangaki siyasibheka ama-centimeter bayazo mama na emakhaya. Then makuthi usuzobeletha manje then siyazama ukuthi ngane sisize seseswini singaze siyokuhlinza ngoba uzobeletha manje vele anyway. Igoal lethu ukuthi ingane iphume eswini ngokusheshsha uma isiveza impawu zokukhathala. Uma ukuthi use early ku delivery yakho mhlawumbe so 3 cm 4 cm siyabotha kulunga nasekunezini imjovo yakho ezama ukusiza ingane then fanele siyokuhlinza ke. So yenye izimo ejwayelekile sibonile bawodi leyo la khona umuntu fanele ayohlinzwa because ingane iveza impawu zokukhathala. Kuyenzeka futhi ingane ikake eswini imikake eswini ingane ingozi kuyenzeka igwinye lento ekakile imekhona yami igama lakhona uma igwinya leyo nto iyingozi kakhulu iyipoison emaphashini engane. So uma besibona futhi ukuthi ingane ikakile eswini kuse-early yenye imbangela ukuthi ingane ikhathala leyo by the way. So kuyenza mawuqhuma amanzi sibona ukuthi amanzi aqhamuka ngathi ayinyongo angathayela then siyagrade ngendlela yakhona leyo nto leyo. Then makuthi use-early futhi ku labor angithi nje less than 5 centimeters then siyabona indlela iseyinde ngazabelethe manje lo muntu. So ukugwema ukuthi lengane ingazi igwinye
le meconium lamagagala awase yakhona emanzini yes then fanele simbilise ngokusheshsha so kuba yenye futhi imbangela lenza ukuthi sihambise umama ngokuphuthuma sithi ingane iyakhathala. Okay, so uma ingane ikhathala then kusuke kuchaza ukuthi inhliziyo yengane islow, iveza impawu ezingezinhle kahle emabhandeni so sibona inhliziyo vele not ukuthi slow as such but iveza impawu khona impawu sibhekayo. Okay yes then masibona lezo impawu emabhandeni ezikuyi reflection yokuthi inhliziyo ishaya kanjani kenzekile lokunyuka kwasikhathi kenza futhi yehle kakhulu yenza ama extremes kahle then ke bese siya intervene ngendlela. Okay, and then ngokujwayelekile ingane akumele ikhulule uma isasesiswini kuwonyulunye lo phawu. Remember ukuthi ingane isesikhwameni yes igwinya amanzi lawa and then futhi iphinde wachama as well. Yes kodwa mawuthi inengcindezi ethile kuyenzeka ikake esiswini manje ingozi ngalokho ingaphinde futhi kugwinya. Okay so kuwelunye lo phawu le distress okanye lokukhathala kwengane. Okay noqhubeka kulungile. So ke ile ejwayelekile into enza ukuthi ifundise umhlinzi umama ngokusheshsha. Enye futhi ejwayele ukuthi i-labor process akuqhubeke kumama ngamazi asivuleke isibeletho ngendlela sifuna sivuleke ngayo then ke bese ke sifuna ukuthi siyomhlinza kuyenzeka early ku-labor mhlawumbe se 3-4 cm kuyenzeka futhi sizobeletha so mhlawumbe sedalethe waqeda but ayisehle futhi ingane ngama sekhona i-mismatch between usize wengane kanye nokuvuleka kwamanyonga ukuthi ingane ikwazi ukuthi iphume kahle ngendlela. Then nakhona futhi usigadi labor process yethu nje man ukuze makuvela izimpawu then simchazela mama sifanele nakhona isimo esiphuthumayo esenza ukuthi sifuna ukuthi siyokuhlinza. Yes alright kanjalo then ke bese simchazeleke mana siyasibona isidingo sokuthi siye theater sefanele ngimlandele ngimchazele umama ukuthi ke muye theater kona khona phela khona inkinga zakhona ezibalekile as much as ngizosolve le inkinga ngikubeka engcupheni futhi yezinye inkinga manje zokuyise theater. My dad. Okay iziphi ke so ke lezi inkinga zohlukanisa kabili khona inkinga ehambisana nokulaliswa ama anesthetic complications kube khona inkinga ehambisana nokuhlinzwa. Anesthetic complications into ezu2 esheshayo theater kuyenzeka ngithi okay nawo angiqale kanje sikafuna ukuthi sikulalise completely siyathanda ukuthi sikujove emhlane ubelethe ububhekile. Uyabona kuyenzeka kube khona izimo ephuthuma la khona sibe sikulalise khona straight nje ungaboni lutho kodwa moyobeletha nje siyasithanda ukujova emhlane and then ukwazi ukuthi ubone ukuthi kuhamba kanjani ezubeletha esikuhlinza ukubhekile sixoxa nje. Then but now unambo unamba uzwa lutho nje inyawo ayinyakazi so uparalyze ngisho njalo so asikuso enkabeni kushona ezantsi. So now contact with high spinal nje manje where sikujovile impela ngemuva uthola manje medication okanye i-effect ye drug ithe ukuphakama kancane uma ithe ukuphakama yenza ukuthi umama angakwazi ukuyiphefumulela. Remember ngithe uparalyze ngezantsi so manje paralysis yethu okanye lokufa komzimba kuthe ukunyukela makunyukela kushona kwi level yamaphaphu ngizosho njalo ngesizulu akakwazi ukuphefumula kanje umuntu so amaphaphu ayaparalyzeka nawo then ngakwazi ukuphefumula then fanele simphefumuleleke thina ke nawo because now sekenye inkinga ke leyo so if ungayiboni ngesikhathi leyo nto ezokulalisa then you are running a big risk. So akukho wrong ukuthi umuntu abe ne high spinal abe angakwazi ukuyiphefumula kodwa mawuthi umlalisi fana kubone ngokusheshsha ikufana bese eduze kumlalisi angasuki ukuthi nangu umuntu eba ne high spinal then bese ayimanage ngendlela yakho la uyabona. So yenye risk enkulu ebalekile fanele sichazele umlaleli bese niyamlekelela ke manje akwazi bese amlekelela kodwa ke yes enye futhi ejwayelekile kuya kwehla imfutho wegazi usujovile uBP imfutho wegazi uma yehla ngokweqile again umlalisi uzobe egadile bheka ukuthi kungenzeka inkinga ayishaya ilungise ngendlela kahle siyadraw ama drugs ethu wonke nje abe ready ukuthi uma kukhona ivunguvungu eqhamukayo sikwazi ukuthi simbambe ngendlela ngesikhathi so si prepared vele but umama akwazi wangithi so fanele imchazele selebot mama kunobungozi obuhambasana kanje uma kwenzeka sokumanage obviously but ke kuyenye into ufana ukuzazi before usayine kwafanele usayine usinezimvume ebhale phansi ukuthi yebo asambe sokuhlinza. Now tell me kuyenzekani umuntu wesifazane ningamparalyze right ayibelethele nje ku inhlungu ezizwa njengoba zinjalo ingekho imjoveni imfake yona usho ilapha ward kushona not theater akwenzeki ngamanye amazi akekho umuntu ongamela lezi inhlungu lezi ezisuke zikhona mawubeletha. Inzima kakhulu labor ward now yes wonke umuntu oselabor ward sifuna uhlobo oluthile lokubamba inhlungu
khona imjovo khona amagesi esikubhemisa esifaka isifonyo abese izongena kwena emzimbeni kodwa sisebenzisa kakhulu imjovo nakhona futhi siyasibheka ingane eqala before sikujove ngoba sifuna ukuthi kungaphazamiseki ezinye izinto kodwa yisilebhe yodwa awusiwa nje ungatholi lutho awusikuzwa yes okay sure then bese ngiyehla ngisho nezansi ngibaleza uthunga babumuze khona ezinye ama complications bangibala ukubalekile yes then sasimchazele uma uthi na masikuhlinza ke nje manje kune risk enkulu sangikhona indaba yakopha nje and cause of maternal death ukopha kuyenye ama complications amakhulu a serious kumuntu osuke yohlinzwa even ongahlinzwa le bawot kuyenzeka opha kakhulu by the way but nalo suke siyomhlinza kune risk kunengcuphe enkulu ukuthi usuyayithole opha yiko before siye theater nje manje ngisasayina consent yami sithi consent imvume lebhalwe phansi ukuthi uma kuthi udinga igazi kufika isimo nawe theater udinga igazi singakunikeza nisifuma amasinikeze leyo mvume before siye theater ukuze makufika ivunguvungu akasakwazi usitshele theater then sesithole vele permission yakhe ayisayinelile ukuthi yebo singamnikeza uyazi nje manje khona balele ngeinkolo ehlukene thatha umlali na ngilithatha igazi ngoba 2 3 ngengixoxa kakhulu kona so kuba sikwazi lokho before siye ngale ukulungisa makufika ivunguvungu si right uyabona so ukopha yenye inkinga enkulu leyo enye inkinga enkulu ngizama nje ukushanje very fast inkinga yokuthi kulimale izitho eziseduze kwesibeletho ukuthi kulimale ezinye izitho eziseduze nesibeletho alright now if umuntu emile nje manje umuntu osifazana emile phambili khona isinye bladder ngemva kwesinye khona isibeletho lesi sinengane nangaphakathi then ngemva kwesinye khona ithumbu even nangaphezulu ezolo but khona ithumbu in that order that's why ngaphandle kuba kule order indawo yokuchama idazane vagina and then nge-anus ngemumva so kahle phakathi kumkanjalo so kahle nina niya kwisibeletho siya kwisibeletho ngosifuna ukhipha ingane yiko masisise theater sizokufaka icatheter ukuthi bese isinye sethu sehle sishone ezantsi ukuze singabe sendleleni nawo fanele ngiyovula isisa ngithi mawuthi isinye esigcwele ngizothi ngivula nje ngihlangabezana nesinye sekuyinkinga leyo futhi then sithola ukulimala isinye so sokufaka icatheter ipapula yokuchama ukuze isinye sehle sishone ezantsi umchamo wonke uphume kuvuleka indlela ukuthi ngikwazi ukufika kahle kwesibeletho so kuyenzeka uthola ukuthi ngesikhathi enifikile kwisibeletho right and then kule process then isinye sigcwale no akwenzeki ngoba ngithi ufaka ipipe lokuchama so umchamo wakheka vele uphuma so asifake kanye silidedele kodwa if thabe singalifaka silikhiphe then leyo risk izoba khona sekutheni ngesikhathi sengingenile naye ke kwisibeletho and then isinye siyagcwala ngala yiko fanele ihlale icatheter ikhona so ke ibambe leyo ndaba but ngisho nje manje isinye sesifakele icatheter sehla ikhona irisk yokuthi isinye silimale ngesikhathi kuhlinzwa ngezathi eningi musuhlinzwe kaningi kuyenza kuhlangana izinto ngaphambi kwesibeletho inyama lesi ama-tissues ngesingisi then ezuvula uya kwisibeletho thothi kuhlangene yonke into bese thothi manje isinye sesiyalimala ngephutha while we are going ukufika esibelethweni kuyenzeka nje futhi kwesikhathi silimala isinye but sikubona kakhulu kwanta sekubeke bahlinzwa phambilini ukuthi kwenzeke leyo nto so ke makwenzeka akulona iphutha futhi nje manje nongathi akulona iphutha enye ama complications esiwaziyo but indaba enkulu sekutheni uma yenza i-complications sifuna ukuthi uyibone ngesikhathi yenzeka ngoba once uyigeja then uzoba nama complications amanye na because uqhubha umchamo lo uchitheka ngaphakathi esiswini usuvalile awubonanga then bese kuvela ezinye inkinga ezinkulu yabo so ke wathi indaba yama injuries kuyenza futhi remember ngikhuluma ngesinye sesiduze kukhona ithumbu eduze futhi akachaza into esiduze kwesibeletho khona yini if ukulimala ithumbu again nje manje kufanele ulibone lilimala ngoba if ungaliboni uvala then emva lokho uzothi ikhathi iqhubeka sesewodini umuntu ese 1 day 2 days makuphuma indle ngaphakathi ethunjini izophumela esiswini ngaphakathi indle ingozi yenza kube khona infection embi and problem thola suka ICU but if uyibonile then obviously fanele uyilungise
and then ke bese kubule theater akuyena wonke umuntu okwazi ukulungisa lezi zinto engichazayo so yiko siyasebenzisana ezibhedlela mawukuthi usesibhedlela esincane awukwazi uyayibona ukuthi ulimaza ibhawel noma ulimaze isinye awukwazi ukwenza siyazivala nje isisu sithinte isibhedlela esikhulu bese siyaqhubeka sona ngendlela okay if usesibhedlela esikhulu then kulula uvela ubiza nje surgeon iseduze ukuthi surgeon neurologist iseduze ngoba kusebenza ndawo esibhedlela sodwa that's why sisebenza as a team as a department okay bakwazi ukulungisa ngaleso sikhathi yes sifuna ukulungisa ngaleso sikhathi so that nje kuhambe kahle izinto ngendlela bese siyamgada ke eduze futhi umama okay isikhathi siqhubeka okay yeah now kunabanye ebebenokhala ukuthi ngabeletha mina ngumthungo and then kunento eyavaleleka ngaphakathi mhlambe ngabe scare noma ngabe yini right izinto esesike sazizwa lezi yes and then angifuni siye kule ukuthi okay after lapho ke kwenzakalani mina ngifuna sifocus kule yokuthi ke from lapho kwenziwa kanjani kumele ayovulwa sikhishwe yonke leyo process le okay ukuvimbela qala because ibalekile na risk assessment and risk management ibalekile senza sure ukuthi sigweme ukuthi kungavaleleki lutho ngaphakathi kumuntu wesifazane asisike sivalekile sikade makuvalekile iswap nayijwayelekile izinto esisebenzisa etheater uma uyishutha ku x-rays yabonakala ngaphakathi i-technology hamba okay so before sivulise sima ukuthi khona insolo or into before sifike lapho siyabala ngetheater khona uscrubness usuke yena nje ebala yonke into before siqale sihlinze okay emva futhi mase siqeda ukuthi izinto ezingaka yes alright amaswab about 10 fanele ngiqeda amaswab about 10 mase ngayitholi zisenkingeni but isike sekwenzekileke then what you do so uthatha ipatient soshaya isithombe before sesivule nje kabusha sesivale mase solo uthi swab esala usukona isikhathi sisalile sesewodini then so shoot isithombe makuthi khona iswab esele izovela kuyizoyibona khona iswab theater so manje kumele kuyoqalwa phansi bese faqala phansi sovula sokhipha ke leyo swab kodwa nje siyaqikelele kakhulu nje manje yes kungaze kufike leso stage ngoba sikufuna kuyingozi engafanele uyabona right umsakazo wakho izilomzansi 98.0 mhlawumbe before ugcina enye inkinga enkulu esuphumule theater infection yesilonda very very important nje manje so infection yenzeka ngaba yinsuku okanye even amasonto after usuhlinziwe okay infection yabengenzeka ibe simple kube nje infection esilondeni nje ngaphezulu kuyenzeka futhi ihambe deep ingene ngaphakathi even kwisibeletho so ke nakhona futhi ukuvimba lokho that's why theater masiyakhona sesifike sigeze sithatha ishower sigeze sifaka ama gloves lawa khona suke sterile sifaka ama gown so that silimita ithuba ukuthi bekhona ungcolo ongenayo yonke suke sterile ngeke mvalo nazi ukuthi yonke into right then bese senza ama antibiotics akhona ukuvimbela ke kodwa bakhona futhi abayithola bene infection yesilonda then mebuya mase bakhona ngisho njalo fana bweza sibedlela then bese ke senza into zakhona siyasenza nje mase fike kulungiseke ngendlela ngokufanele alright so ngithatha nje izinto ezi azona zonke nje manje but uzama nje ukhava isikhathi cover yonke into ukuthi uyabona ukuthi uma ukuthi lama complications uyakwazi ukuthi ukwagweme ngokungayi theater igoli yethu leyo injongo yethu leyo so yiko sikwazi ukuthi mekufika umuntu mina ngicane ngihlinza nje engena ngomnyango asikwazi bese hayi asihambise ukuhlinza ngoba manje uyabona ubungozi umngana ngikufaka kubona ngokuyokuhlinza ekubeni ubungakwazi uyibelethele vela sekuqaleni so ke yiko sithi siyafuna ukuthi zama ukuthi uyibelethele so kade duze khuleka sinase skill vele then makuthi khona inkinga eyivelayo ke yiko sikhona si manage ngendlela okay kulo 30 seconds angazi noma kusenzeka manje ngifuqa mama ngani noma kusenzeka manje but ngekhathi leza kudala ubuthola ukuthi bakhona ogogo right uthola ukuthi bakwazile ukubelethisa uThabile ngemsibonelo right bakwazile ukubelethisa uThabile so kubaluleke kangakanani ke sekutheni alright ugogo umkhize usembelethisiseleke uThabile ngoba bekuphuthuma and then kufanele ke baye esibhedlela kubaleka kakhulu nje manje kubaleka kakhulu ngoba kufanele senze ama test kumama asimazi ukuthi isimo sakhe simi kanjani khona infections ama infections alaphekayo engasiza ukuthi silaphe umama noma khona ingane esengcupheni silaphe nengane futhi siweigh ingane fanele ingane futhi ithole imigomo khona imigomo ethola umuzalo so uma ukuthi ubelethile ekhaya wagcina lapho then lezo zinto ngeze cover kahle and two i-registration yomntwana kuzolandwa home affairs emva kwalokho registration fanele ingene via isibedlela so uma kuthi ubelethele nje ekhaya kwaphela kanjalo zonke lezi zinto uzosala ngemuva so ngoba health uzolimala nawo department of ilo
Home Affairs uzolimala futhi so kubalekile ukuthi usekwenzele lo phutha ke wabelethele ekhaya akeze kodwa sobheka umntwana so right yini isikhathi ngene izingane izalo kanti mhlawumbe uthi incane ayikabi kwazi to preterm labor ayikwazi ukuthi iphele yodwa esekhaya mhlawumbe ugogo may not know okanye khona inkinga ingane enazo idinga attention esibedlela. Alright, so kubalekile kakhulu nje. Next week sikunikeza ithuba kanje ngomlaleli la uzothola khona ekutheni ke ukwazi ukubuza imibuzo ke yakho uzobe khona ku dokotela ke uZulu no skin futhi uzobe khona right because ke uma senze open line sike sibahlanganise ke bobabili so ke next week ke lona thuba ke nawe soba nesikhathi sithe xaxa la kuzobuza khona ke imibuzo ke yakho so ke le mibuzo nawo namhlanje ibhale phansi nje ku notebook yakho because mawulayela inhlelo zomsakazo kumele ube ne notebook onayo because siningi izinto eqhamukayo right yes. So ibambe kanjalo ke next week bazobe khona ke sikuthola kanjalo man quickly 0738491199 number yocingo leyo 0738491199 sikamashu kasika wise man edol Makebo mkhulu siyabonga baba Makedam sure thank you alright wena ke Dr. uZulu umsakazo wakho yizwi lo mzansi ku 98.0 FM izumehluko ohlelweni lakho ke Imbizo Izwi mzansi 98.0 The difference